Ngibingelele kuphina kuphila kufinyelela khona le channel yethu eyunqaphambili umkhanya kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana. Bafowethu ngiphethe udaba olukhulu lana ohlelweni siyalungisa siyakha. Lana bafowethu ngizothinta udaba olukhulu olubalekile oluthinta abahleli bemicimbi. Imicimbi sibenayo ngonyaka ophelile eminingi. Ngicabanga ngizothinta nje imicimbi nje ebesezingeni eliphezulu futhi nemicimbi ebhekiwe. Lana sinomcimbi lana okuyumbuso wamaciko ophethwe ubhudi lokuthiwa uGelovee. Siphinde sibe nomcimbi futhi okuthiwa impucuzeko umaskandi, ubizwa nge-World Cup yomaskandi. Siphinde sizoba nomcimbi ngizobala umcimbi kakhuzani okuyigcwalisa picnic, okuyimicimbi nje kade isuke ivelele, bese kuba nomcimbi kaMjozi okuthiwa igoduka kaMaskandi Festival. Omunye futhi umcimbi esiwubonile futhi unawo uza kahle khona umcimbi oba sejozini okuyijozini Maskandi Festival. Ngizokhuluma ngale micimbi yoyi-5 bese ngizofaka omunye umcimbi osazayo okuzoba igoduka okuzoba umcimbi lohlela ungelovee okuthiwa ikhuphuka nezakho. Lana bafowethu ngifisa ukuthi lento lesiqonde eyemicimbi ukuthi emcimbini kusengaziwe lapha mhlambe ukuyolwa noma kusuke kungakuyo mhlambe kuyoxabana abalandeli izinto efana nalezo. Asihlonipheni imicimbi efana naleyana bafowethu. Bese ngibhekana nje ngqo nabahleli bemicimbi. Ngizoqala kumcimbi lo kubizwa ngicabanga ukuthi amaphutha abekhona amaphutha kumcimbi lona nje obizwa ngempucuzeko. Impucuzeko yaba namaphutha kodwa ke lapho ke ngicabanga ukuthi imicimbi elandele impucuzeko iyenze kahle kakhulu, okuwukuthi bawabonile amaphutha enzeka kwimpucuzeko futhi beqala kulonyaka esisuka bona beqala impucuzeko indala. Ngaso sonke isikhathi impucuzeko ihlezi kodwa ebekhona last year ayibanga yihle futhi ayigcwalanga ngalendlela le esasikulindele ngayo lapha na wengane zawethu. Angazi noma ningizwa kahle bafowethu, mina la angizili ukuzogxeka kodwa ke sizolungisa amaphutha nje obunyaka uqala. Kuningi esikulindele emicimbini ezokwenzeka, okuwukuthi laphana into eyaphazamisa kakhulu siyakhumbula bafowethu ukuthi kwimpucuzeko ilento yokuviliyela okusuke workshop abantu babheke balibangise emabhidi. Kwathatha isikhathi eside okwagcine futhi ne-competition le yabalandeli ingahambanga kahle ngesimo sokuthi kwagcina sekuphela amathikithi, kwagcina engabonakala kungacacanga. Mina nje namanje angazi ukuthi ubani wabanabalandeli abaningi, kanti kwakuyinto eyayibhekiwe leyana sifuna ukubona ukuthi ubani onabalandeli abaningi. Kwagcine kuneyinkinga lapho, okuwukuthi lapho umhleli wakhona ngicabanga ukuthi wafunda ngamaphutha ngoba naye ubaba mcineka umuntu uyaboniseka, uyabona futhi nabo umuntu uthi ayicala ngiyenza iphutha. Angizili ukuzogxeka imicimbi la kodwa sizokhuluma ezabalandeli abathandi bakaMaskandi. Ngiyafisa futhi ningizwisise kahle. Sizowancoma amagalelo alezi insizwe labafowethu laba bahlela imicimbi ngamagalelo abo. Okunye nje ngizogxila kakhulu emcimbini laphana okuthiwa umbuso wamaciko. Umbuso wamaciko ukhona indima oyidlalayo kubafowethu laba basafikayo. Ngizoyibonga le yansizwa okuthiwa uGelovee. Ukuhlonipha le genge lena esuka iseyincane esuka isafika endimeni nokuvundulula lo mculo osuke ebeyitshela ukuthi abantu akasilutho. Bakhona abaculi abadala kodwa uthola ukuthi umculo lokho evukane njalo, lokho ebizwa ngevukana. Ngizokwenza ama-example nje. Kunabaculi la okade bafika endimeni kodwa bebangaziwa, kodwa umbuso wamaciko wabanikeza ithuba, wabahlonipha ngendlela yokuthi bazi uthola ukuthi iciko line-album eyodwa kodwa ke selizonikeza ithuba lokuthi lidlale live. Angazi noma niyangizwa kahle. Igalelo lombuso wamaciko leliyana elinayo endimeni kaMaskandi. Kufanele sikuhloniphe lokhu yana okwamaphutha okwenzakalayo mhlawumbe. Angifuni ukugxila kukhona kodwa ke namhlanje ngizoncoma nje lapho ukuthi kuhle lokho kwenziwa umbuso wamaciko ukuthi uvundulule abaculi abasuke basakhula nje. Uyabona nje
ngobala omjabulisi ngibale khona ubhuti okuthiwa ukhaza simazi kakhulu kwezelamani, kodwa ukhaza abantu abaningi baqala ukumazi last year ngoba sacule kumbuso wamaciko. Simbona laphana evela kumbuso wamaciko eshaya noLife ehamba uLife wayehamba noMjolisi mangikhumbula kahle, bese kuba nomjabulisi futhi sezwa futhi nokuthi labaculi laba baqashwe ngemali eserious. Siyazi ukuthi eminye imicimbi abafowethu abanye abafowethu emicimbini efana naleyo basuke bayeveza basuke bayeveza bayodlalela iy'tulo, ngoba kuyenzeka phela ukuthi umuntu adlalele iy'tulo ngoba usuke ucelile, ngoba usuke ufuna ukuyovela emcimbini omkhulu. Into eyenzakalayo-ke leyo-ke bafowethu. Okunye nje bafowethu, mina ngiyafisa ukuthi abantu babukele kulento eyenziwa abahleli bomcimbi, abahlela lo mcimbi lo wakuthiwa igcwalisa picnic. Uyawazi umcimbi ongenachashaza, noma uzama mhlawumbe ukugxeka, ayikho phela alikho soko elingenasici, kodwa-ke abahleli baloya mcimbi mina ngiyafisa ngazi bangahlela yonke imicimbi ngendlela owawuhleleke ngayo. Siyazi ukuthi ukuqashwa kwakhona kwakuqashwa ngama-followers. Lokho-ke mhlawumbe kwakuyindlela ngoba phela baningi abaculi futhi bonke labaculi abakhona badinga ukuqashwa. Okuwukuthi-ke lapha i-traffic yabaculi iningi, mhlawumbe kwakuyindlela yokuthi bakwazi ukuthi bathole abaculi ngendlela, ngoba siyazi abaculi abaningi abakholelwa kule nto le yakwa-Facebook. Abakholelwa ukuthi abantu fanele ukuthi babe nama-followers amaningi. Ngizokwenza i-example nje ukuphuma kancane esihlokweni. Siyamazi uBahubhe waqala ukuba no-Facebook, ukuba nje no-Facebook ipage lakhe elikhulu emva kokuthi ezwe ukuthi abaculi baqashwe ngelokhuzani ngama-followers. Lokho kumanje uBahubhe beyidumele nje simazi, kodwa uFacebook anganawo. Mina bengiqala ukubona uFacebook kaBahubhe, kade ngamazi uBahubhe eyiculela. uBahubhe into ayazi ukuthi ahambe e-workshop, efike e-workshop eyishayela ingoma, ethole leyo mali ayitholayo bemqashe ngoba uyaziwa i-artist. So okuwukuthi-ke iyasebenza le nto leyo ukuthi abantu babe nawo o-Facebook, babe nawo nje ama-page abaculi, ngoba nange isazosebenza lento, isazoqhubeka ngoba yabonakala ukuthi baba bancane abaculi abacomplain ukuthi thina asiqashwanga kwigcwalisa picnic, siyavalelwa ngoba umgomo owawubekiwe kwakumgomo owashaya ama-artist, ngoba ama-artist awayinakile indaba yokuthi fanele ube nama-followers. Lo mcimbi wahamba kahle kakhulu wey'ngane zakwethu futhi angikhumbuli kukhona okubi okwenzeka, mhlawumbe kwenzeka thina asizange sikubone. Ngiyazi ukuthi inkulumo yami abantu abaningi bazothi mhlawumbe ivukaphi yona le ndoda liqhamukisa izokhuluma iy'nkulumo ey'fana nalezi, kodwa ngiwumlandeli kaMaskandi, nami ngawucula uMaskandi, ngashiyela iy'ngane, uyabo into enjalo. Ngathatha lo mkhakha ukuthi-ke manje ake ngibuyela ey'nsizweni, ngibuyelana ngikhulume ngale nto le, mhlawumbe omunye umuntu izomsiza. Uphinde futhi nje ngidlulele phambili ngibheke omunye umcimbi. Kunomunye umcimbi-ke okhona-ke bafowethu, la mcimbi ngiyawubona ukuthi abantu abaningi bayawuhlonipha. Bayawuhlonipha lo mcimbi lana ohlelwa insizwa yaphansi le, ngicabanga ukuthi I'm not sure ukuthi kuphi, imeya yaseJozini Entenga. Ngicabanga ukuthi wasentenga ngisengikhohliwe kungasekhala kodwa nje wasentenga. Lo mcimbi lona wey'ngane zakwethu bayawuhlonipha abantu. Bayahlonipha abantu lo mcimbi ngoba abantu abaningi bayahluleka ukubiza ukhuzani nomthandeni bazodlala endaweni eyodwa, bayahluleka kunalokho abakwenzayo, bathatha ama-side. Into enhle ngizoncoma nje, into enhle yokukwazi lwababo ukulokhuzana ukubathatha ngendlela efanayo laba baculi, ngoba phela kahle kusemsebenzini kuyasetshenzwa laphana. Wakwazi ukuthi engene estage uma kudlala ukhuzane welcome, ukhuzane wayihambela, wezomthandeni welcome wayihambela, okuyinto enhle kakhulu. Angeke ngikukhulume ikakhulukazi okunye okwabaculi ngoba phela baningi abaculi abakhona kuleya ndawo yaseJozini, futhi baningi kakhulu, almost
mhlawumbe 150 futhi okungeke baze bacule bonke. Kuyokhethwa labo nje nalabo bacule bonke. Futhi angeke ngikhulume kakhulu izinto ngoba phela ejozini kusekhaya. Mina ngiphuma ejozini ke phansi khona le kwaMhlabe yalingana bangazi nje abaningi. Ngizoncoma nje izinto efana nalezo ukuthi ke ngiyaphuma ke lapho sibhekeke lana ke bafowethu emcimbini kaNgelovee. Gelovee siyacela mfowethu ukuthi usike iphethini. Ngicabanga ukuthi umcimbi wakho ubuke yonke into ekade yenzeka kule mcimbi ekade ikhona, amaphutha akade enzeka. Futhi lo mcimbi umcimbi wabalandeli one competition yabalandeli. Siyakhumbula ukuthi komunye unyaka ukhuzani wakwakhala wemuka no100,000 ngalo mcimbi. Lo mcimbi siyacabanga ukuthi nathi uma sizohlela kahle into zethu sizobe sikhona lapha nasomkhanya ukuthi sizo reporta bukhoma sizokhuluma nabahleli bakhona. Kodwa ke siyacela ukuthi lapha nabafowethu kuyikhuphuka nezakho ayihleleke lento yabalandeli. Sibangaqala abalandeli bayele ko workshop bayobile bamosha isikhathi. Emva kwalokho sizogcina sesikhala sekuthiwa hayi kukhona ababanjwe ngophondo. Sifisa ukuthi Gelovee uthatha isikhathi ikhuphuka nezakho sethatha isikhathi ingabanga khona ingabanga khona nje ukuthi idlale mhlawumbe sokuphela 3 years mangaqamba imanga. Siyafisa ukuthi ke iphethini ubuka amaphutha akade enzeka kuyo yonke lemicimbi bese siyahamba ziyokhala ke lapha nabafowethu. Mina ngale kokukhuluma kakhulu ngizocela ukuyibamba ivideo namhlanje. Uma umusha ngiyacela ukwenza okulungile ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo. Siyi channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.